Yabona mina mfowethu, indlela engikhuliswe ngayo ngikhuliswa ngendlela eyiyo. Angimsukeli omunye umuntu, angimphoqi umuntu. Ngiyabathanda abantu, ngiyabahlonipha kakhulu abantu ngoba kunjenje namhlanje ibona bangabelungu bethu, uyabona. Kodwa abantu bayaphoxana mntakaba, ngithi angikusho lokho. So bafowethu, mina ngeke ungithole ngilapho kuthiwa kunesiphithiphithi khona, uhlatshiwe kunamanqine ey'mbuzi bese ubona igcokama lapho, uyabona. Ngoba ngiyakwazi mfowethu, angithandi ukuphoxeka ngoba abantu bayaphoxana, uyabona. Bekuphoxele nje umuntu ukuthi udumile bese ngathi lokhu ukuduma uyaku-enjoya, kanti bafowethu inzima lento yokuduma, uyabo. Mina nje anginendaba nayo-ke, uyabo, ibe nesicefe kwesinye isikhathi. So bafowethu, umuntu benza ukuphoxa, ungaxabene naye, ungamazi nokungazi avela kuphoxa kuhlambalaza. Ungamangali masubona ngelinye ilanga ngithi qo endlini kagogo wakho ngizocela usawoti bese uthi angilihloniphi udumo. Asihloniphaneni bafowethu ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga.